no Jesu Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ngibingelela abefundisi, obaba, omama, insizwa, intombi, Sunday school, umkhulu, ogogo, egameni elihle lomsindisi wethu uJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu usigcinile. Siyambonga futhi nangabazalwane bethu nabafikile besivakashele namhlanje. Siyabonga bakushelembe usamkelele bona. Siyethemba ukuthi namukelekile, niyazwela ukuthi namukelekile. Siyanithanda kakhulu nonke. Ngokuvuma kwenkosi kubuhle kuyona sengathi singaphinde sibonane futhi masingabonana ngala sibonane ezulwini eJerusalem elisha. Sibonga nabanye abazalwane abake bafika besivakashela okokuqala, sibona bakhona futhi siyabamukela nabo namhlanje. Nalabo ke esaqala kanye nabo bamukelekile nabo, bazazi basekhaya kodwa asingabashiyeli ngaphandle. Siyabonga kakhulu bazalwane ukuthi nibe khona, ngoba nalabo abakhona mhlawumbe ngaba bafikanga uma beningekho nini, ngabe ningabonakalanga lapha ku YouTube nifakazi, mhlawumbe ngabe abafikanga bona. Ngakho ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngayo. Ngiyafisa ukuthi sibheke ivangeli ngokaMateyu 21 siqale lapha ku verse 24 kuya ku sorry ku 12 kuya ku sizogcina ku 14 ngokuvuma kwenkosi. Namhlanje kakhulu ngifisa ukuthi sikhulume ngendlu. Sengathi singakhuluma ngendlu namhlanje. Siyayazi ukuthi ke indlu indawo esihlala kuyona, indawo esikhusela kuyona, indawo esithola ukufudumala kuyona, indawo othi noma ungekho njengamanje nje njengoba ula uyazi ukuthi uzobuyela endlini. Yilo nalo uyazi ukuthi kunendawo okumele abuyele kuyona, ayibiza ngaye noma athi yakubo noma eyami. Umuntu noma ukhula azi ukuthi kufanele abe nendlu. Kusho ukuthi indlu ke ibalekile, iyona into esizokhuluma ngayo namhlanje. Okuyona into ke inkosi uJesu yathi yona ke kulomhlaba yayiswele indawo yokufihla ikhanda. Indlu ke iyona ndawo lapho sifihla khona ikhanda. Kunezizathu ke ezenza ukuthi siyidinge indawo yokufihla ikhanda. Kodwa ke mhlambe singakafinyeleli lapho, ngesikhathi siseku-intercession kuvela nje indaba yokuthi uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya. Wayesiyakuhlukanisa ukukhanya nokumnyama. Lezi zinto zombili zaba namagama. Kwaba khona igama lokuthi semini negama lasebusuku. Wazihlukanisa lezi zinto zombili uNkulunkulu kwasekuqaleni. Nasekugcineni futhi usazoyihlukanisa lezi zinto zombili.
njengamanje sikhona emhlabeni kukhona abokukhanya kukhona abomnyama sihlezi sonke kulomhlaba kodwa njengoba ekuqaleni wakuhlukanisa nasekugcineni uzokuhlukanisa kuzoba khona isihloko bese kuba khona iJerusalem elisha kuhlukene lapho khanya nobumnyama ngeke kuphinde kuhlangane ngakho ke masingazihlanganisi nezinto zobumnyama ngoba thina singabokukhanya yikho ke abazalwane abafakazile bebefakaza bekhulele endaweni zobumnyama akuzange kuzwane lapho ngoba uNkulunkulu wadala ukuthi mazihlukane lezi zinto zombili azihlalisane ohlezi ethu sekukhanyeni kodwa sebumnyameni unamanga lo muntu sebumnyameni angeke kwenzeke lezi zinto sihlangane zombili yikho labazalwane bafakazile amandla obumnyama ehlulekile ukubagcina ngenxa ukuthi bekhanya mase kuvela ilanga lapha ubumnyama kuyazibonela ukuthi kumele kwenze njani kuyabaleka nakuwe empilweni yakho ubumnyama yini kungakubalekeli wena uhlale nje kube mnandi nezinto zobumnyama kanti uNkulunkulu uthini uzihlukanisile uNkulunkulu lezi zinto zombili kodwa uSathane ufuna ukuzenza kube ngazi ukuthi ziyefana zamukeleke uthe umzalwane sesiphile evangelini wonke umuntu uthi usindisiwe ngamanye amazwi wonke umuntu uziveze ngokukhanya ngoba seKorinte besibili sahluko 11 verse 14 no 15 akumangalisi ukuthi noSathane uqobo lwakhe uziveza njengengelosi yokukhanya uhlaleke kanti usebumnyameni kusazohlukana ukukhanya nobumnyama ngeke kuhlalisana ngoba kwasho uNkulunkulu uma bengashongo kanjalo mhlawumbe bekuzohlalisana kumnandi yikho kungahlalisekile kahle la ukhona ingoba yakhanya ufuna ukuthula ubamnyama nawo njengabo uzoba nokuthula kulomhlaba kodwa usuyayazi indawo yakho ukuthi ikuphi izophelela phi ake ngizofunda bese ke siyakhuleka Mateyu 21 siqale lapha ku verse 12 uJesu wayesengena ethempelini waxosha bonke abathengisayo nabathengayo ethempelini wakumbuqela amatafula abashintshelana imali nezihlalo zabathengisa ngamajuba wathi kubo kulotshiwe ukuthi indlu yami iyakubizwa ngokuthi indlu yokukhuleka kepha nina niyenza umhume wabaphangi verse 14 kwase kufika kuye izimpumputhe nezinyonga ethempelini waziphulukisa cela sivalamehlo ngoba nje umuntu njengabo bonke abala endlini sonke siyizimvu zedlelo lakho akekho phakathi kwethu ongcono kunomunye nguwena Nkosi Jesu omuhle owasifela esiphambanweni ukuze sisindiswe wazela kulomhlaba Nkosi kuzokhulula abantu bakho ezonweni zabo ukuze Nkosi bahambe ekhanyeni baphile ukuphila kungaphakade sizele lokho Nkosi siyacela Nkosi usikhanyise senze Nkosi ukuthi sibe ukhanya kwezwe ungene ngaphakathi kwethu Nkosi ngizwi lakho uJesu Kristu uyinkosi uJesu ke kaningi engena ethempelini wayengaqali ukungena ethempelini kwesinye isikhathi wayengena ethempelini afundise kube sekuba nokuphikisana nabaFarisi kodwa kulesi sikhathi mayengena ungena ngenye iauthority ebengangeni ngayo kwezinye isikhathi kulesi sikhathi kwenzeka esezobethelwa esiphambanweni ngicabanga ukuthi cishe bekusekulelo viki ayezobethelwa ngalo mhlambe einsukwini nje
ungena ke nale authority ethempelini mayingena uxosha bonke abathengisayo uyafika uyangena ethempelini ufika ethempelini akukhozo akuhlatshelelwa akudunyiswa akunikelwa kuyathengiswa khona abathengisayo bafuna ukuzoba izicebi la ebandleni likaNkulunkulu mhlawumbe abanye babo bebedayisa izinto ngentengo ephezulu kunalokho kumele ngabe badayisa ngayo kulelizwe siphila kulona siphila kunalento ekuthiwa ngesilungu it's a law of supply and demand okuwukuthi umuntu mayezazi ukuthi lento ayidayisayo inqabile angabiza noma imalini ayithandayo ngoba uyabona ukuthi isupply incane and iyadingeka lento bayayidinga abantu omunye umuntu sengamane alambe ukuze yena abe isigwili ngoba uthembela ukuthi uthi umthetho we-commerce it's a law of supply and demand manje ke sebebheka imithetho yezwe imithetho yokuthi ngokwezwe uceba kanjani bakhohlwa ingcebo yasezulwini ethi inkosi uJesu ningazibekeleli ingcebo esemhlabeni laba bantu bana 6 days okwenza imisebenzi yabo benza ingcebo abayithanda ukuthanda kwabo nalo losuku lokuze enkonzweni nasi lesi sikhathi sethempeli bebengadayisa lapha esitaladini bangakhuzwa umuntu bona bazodayisa enkonzweni njengoba nje sekuhlala kudayiswa enkonzweni kuthi khona uma JD noma JJ kuzodayiselwa abantu ukuthi hayi sifuna ukuthi kwakhiwe ilokhuza indlu enkonzo akubi lokho kodwa ukukhuthuza abantu kuronke uNkulunkulu akakufuna ukukhuthuza abantu sebeze bazokhuthuzwa enkonzweni bezosatshiswa hayi uzobusisiwa mangabe wenza kanje kanje hozolanda izinto zakho nami kwangenza ngisakhumbula ngathi ngifuna ukukhulekelana umfundisi lo wathi uzonginikani uma ngikukhulekela nami ngobula ngamtshela ngathi hayi ngizokunikeza imali yokuthi hayi wangikhulekela angazi noma vele kwakuvele kuzokwenzeka yini lokho kwenzeka wangibasela yazi nganesikweletu bezalwane nganesikweletu ngabasela umfundisi hayi ngithe sengizwe kahle indaba hayi ngabuya ngamfonela umfundisi hayi ngoba naku ngangizama ukuthi afunde ukuthi kwakurong ukuthi angibasele ngoba wayiphuwe ngesihle kwakufanele abe ngesihle nje umkhuleko hayi kwaba nama argument abakhona hayi kangakho ngashiya kanjalo ngoba vele ngangaqondile ama argument kodwa ngizama ukuthi kuyadayiselwana emabandleni kuyathengiselwana emabandleni nami ke ngaye ngathengiselwa esikhundleni ukuthi ngiyokhonza uNkulunkulu ngidumisa uNkulunkulu ngiyothenga umkhuleko umkhuleko uyadayisa bazalwane hayi mina cha anginamkhuleko odayisayo ngicela ukuyisho lonto cha angidayisi ngomkhuleko mina yafika inkosi uJesu ke la ethempelini bedayiselana khona abathengisayo nabathengayo ethempelini and uma uqhubeka nendaba kuthiwa wagumbuqela amatafula abashintshela imali nesihlalo zabathengisa ngamajuba uma uyibhekisisa kahle le ndaba nalabo abathengayo bebesenkingeni kusho ukuthi nami ngaba wrong ukuthi ngiyothenga lo mkhuleko ngangingazikhulekeli ngani mina ngaba wrong so nawe ukuthenga umkhuleko ku wrong inkosi uJesu lama ifika ethempelini waxosha bonke abathengisayo nabathengayo ethempelini mawuthi endlini kaNkulunkulu uyothengisa wena
inkosi iyakukhipha, iyakuxosha. Noma uzothenga, yaxosha abathengisayo nabathengayo ethempelini kaNkulunkulu. Wakumbuqela amatafula abashintshelana imali nezihlalo zabathengisa ngamajuba. Kwakuthengiswa ngisho namajuba lapho. Amajuba uma ubheka eTestamenteni elidala ezinye izilwane ezayisetshenziswa ukuyokwenza umnikelo kuNkulunkulu. Futhi mhlambe kwakuthiwa hayi unesono sokuthi wena usufike enkonzweni ngoba udinga ukwenza umnikelo ngoba unile nalijuba liyimali engaka ukuze ukwazi ukuthi uyothethelela uyokwenza umnikelo noma uhlobo lonikelo umnikelo. Woza nemali wena. Njengoba usufika ethempelini nje woza nemali. Mhlambe yikho nje lapha kuzenzo 4 noma 5 ngisakhumbule kahle. Lo owayesinqili laphana ehlele bheka uPetru noJohane baqolozela ecabanga ukuthi bazomnikeza imali. Ngoba kusho ukuthi kwasecaca ukuthi abantu basebeyazi indawo yethempeli njengendawo yemali. Hayi uPetru noJohane bathi hayi wasibuka la emehlweni. Siliva negolide asinalo. Yeah. Siphethe uJesu thina. Engisithe egameni lika Jesu sokuma uhamba. Asizelanga la ukuzokuphima lezi zokupha uJesu. Yeah. Nami la angizelanga imali ngizela ukuzokunikeza uJesu. Ethempelini sizela ukuzothola uJesu. Yeah. Bayicacisa uJohane noPetru lendaba ukuthi moze ethempelini awuzelanga imali. Noma ngabe uyisishosha noma unankinga yini awuzelanga imali uzela uJesu. Manje sefikile uJesu uzophila. Uzokuthola lo mzimba wakho uphila okuyisimbolo yokuphila okuzayo kunaphakade. Yeah. Ngoba uzela uJesu ethempelini awuzelanga izinto zomhlaba. Awuzelanga izinto zenyama. Inkosi uJesu ke iyalichaza ke ethempelini 13 wathi kubo kulotshiwe ukuthi indlu yami thempeli bekuyindlu kabani kaJesu noma kaNkulunkulu. Indlu yami iyakubizwa ngokuthi indlu yokukhuleka. Mawufika endlini kaNkulunkulu igama laleyo ndlu leyo indlu yokukhuleka. Into esiyilindele ukuyibona yenzeke endlini kaNkulunkulu ngumkhuleko. Hayi ukudayiselana. Oma JJ noma JD. Pheli awalonke eqoqa imali. Esikhundleni sokukhuleka. Indlu kaNkulunkulu ibizwa ngalelo gama. Noma ungathi mawuthi uze enkonzweni uthi ngisa endlini yomkhuleko usa right. Ngoba indlu kaNkulunkulu leyo ibizwa ngokuthi indlu yomkhuleko. Njengoba ibizwa ngalelo gama nje kucaciswa kahle ngokusobala ukuthi into elindeleke kumuntu osendlini kaNkulunkulu ngumkhuleko. Iyona into esiyilindele kakhulu ukuyibona yenzeke endlini kaNkulunkulu. Kunazo zonke ezinye izinto ezingenzeka. Umkhuleko uyini ungukukhuluma noNkulunkulu. Ngesikhathi kushunyayela uNkulunkulu uzomuzwe ukukhuluma nawe ekhomba isono, ekhomba amabala, ethi lungisa nalapha nalapha. Umkhuleko yileyo nto ukukhuluma noNkulunkulu umkhuleko. Sizele lokho ke la endlini. Sizendlini yomkhuleko la. Hayi ukuzodayiselana ngeimali. Uzonqaka izinto zakho. Anginazo mina izinto zakho. Uma ufuna izinto zakho anguyifuna uNkulunkulu. Ngoba wadalwa uNkulunkulu awudalwanga yini. Izinto zakho uyithola kuNkulunkulu bafakazile abazalana ngomkhosi. Makufanele ungene emkhosini uthole izinto zakho, ungene emkhosini uthole izinto zakho. Hayi lezo uzozithola kumfundisi. Angizazi lezo mina. Uwana. Izinto zakhe akayitholanga kumfundisi. Akayitholanga kuEliya. No. Wayithola kuNkulunkulu. Uyazi uwana lento ayifuna umntwana. Akayitholanga ngisho nakumkhwenyana wakhe. Ube naye umkhwenyana engayithola ingane. Wazi ingane oyicela kuNkulunkulu. Wayithola kuNkulunkulu. Nalobu ucabanga ukuthi uzothola lezi zinto zakho kuye, ngeke uzithola ngoyicela uNkulunkulu uzothola. Amen. Ilapho kutholakala khona izinto zakho. Yeah. Indawo noma indlu
kaNkulunkulu noma ithempeli libizwa ngokuthi indlu yomkhuleko. Kepha nina niyenza umhume wabaphangi. Uyazi sekufika laphayana ethempelini businessmen abantu abangakholwa bazodayisa lapha ethempelini. Laba businessmen abaningi babo babaphangi. Indlu yenkonzo ke senziwa ke into enjalo. Ngobani? Bayathengisa ethempelini likaNkulunkulu. Manje ke sibheke kahle ke indaba yethempeli ukuthi iqale kanjani. Ake sibheke iziKronike zesibili isahluko 7. Siqale nje lapha kuverse 1 to 4. uSolomon eseqedile ukukhuleka kwehla umlilo ezulwini wadla umnikelo wokushiswa nemihlatshelo inkazimulo kaJehova yagcwala indlu. Wenzani umSolomon? Wakhuleka endlini kabani? kaJehova. Kwase kwenzakalani? Kwehla umlilo ezulwini wadla umnikelo ngoba wenza into elindeleke nekufanele yenziwe endlini kaNkulunkulu. Wakhuleka kwehla umlilo. Ngesikhathi abafundi benkosi uJesu kuthiwe mabahlale eJerusalem, bahlala khona, abahlalanga abasonga izandla, bahlala bakhuleka beqinisele emkhulekweni. Kwehla umlilo ezulwini bekhuleka endaweni kaNkulunkulu. Bengathengiselani. Cha, nalo uSimon owayesangoma owaphenduka wathi mayibona uPetru uNkulunkulu ebasebenzise senza izimanga uNkulunkulu ngabo, wathi hey, nginikeza malini madoda ukuze nami ngenze lokho enikwenzayo. Thola isiqalekiso ngalokho ngoba akudayiselwana. Ivangeli alidayisi, liphiwa ngesihle, litholakala ngesihle, nawe uzothola ngesihle ngomkhuleko nje. Mawufika endlini kaNkulunkulu ungafunda ukuthi ngifikele ukuzokhuleka la, ngifikele ukuzokhuluma noNkulunkulu. And mangithi ngizokhuluma noNkulunkulu kahle kahle into engiyifisa kakhulu ukuzwa yena ekhuluma kumina kunoma mina ngikhulume kuyena. Kaningi thina siyiphambanisa lento. Uthola ukuthi mangikhuleka ngifuna ukuthi ngihlale ngikhulume ake ngithi ngikhuleka ngibe ngilalela uthini ke Nkosi kimi. Njengoba ngizokhuleka nje ngizofisa ukuzwa ukuthi uthini. Ngizokunikeza lesi sikhathi, ngifisa ukuthi isikhathi ke ngithi ngithule nje ngiphambi kobuso bakho ngizwe ukuthi uthini ngoba ngifuna ukuthi ungixoxele nami izinto zami ukuthi yini oyilindele empilweni yami. Ayikho mina into engingakutshela yona. Mina ngikwazi ngisho ukukhuleka mina. Umoya wakho ozokwazi ukuthi ungisize ngikhuleke ngoba angikwazi ngicelayo mina nengingakufisa nengingacela kuwena. Ngoba ngikwazi ukuyintando yakho. Into engaze ngiyikhuleke mina iyodwa ukuthi intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini. Iyona into engiyaziyo kufanele ngiyicele mina. Okunye nokunye wena waziyo Nkosi yini kumina ngicela. Yikho ngicela ukuthi akube wena okhulumayo. Ngoba sengisendlini yakho manje, ngikwakho. Yazi mawufika endlini yomuntu uyena oshaya u5 lo muntu endlini yakhe. Uyena kufanele akutshele ukuthi kwenziwa kanjani la, imithetho yala ekhaya ihamba kanjani. Wena ugijimisa ukuzomtshela wena. Kunjena mhlawumbe uzakhuleka inyanga. Yikho nje usahlala utshela uNkulunkulu kunje. Awukufunda ukuzwa kuyena ukuthi uthini yena endlini yakhe. Indlu yakhe kuyindlu yomkhuleko. Yini oyibonile usukhulekile kuNkulunkulu. Solomon uthe masekhulekile eseqedile ukukhuleka
kwehla umlilo ezulwini wadla umnikelo wokushiswa nemhlatshelo. Lithi iBhayibheli lapha kuPsalm 12 kwabaseRoma 12, nikelani imizimba yenu ibe iminikelo epheleleyo nephilayo nethandeka uNkulunkulu. Na uthe sekhulekile lo mlilo wadla umnikelo wokushiswa, wawufika lo umlilo wawuqothula lo mnikelo wawuqeda ngawo esekhulekile. Awukukhuleke bese uNkulunkulu aqede ngawe kufe lento yakudala kwena. Lo mina lo lenyama le umnikelo angithi bekudayiswa namajuba kuyinyama leyo, bese umnikelo kufanele impepho iye phezulu noma intuthi iye phezulu, bese uNkulunkulu kubonakala ukuthi uyawamkela noma cha. Kufanele sibe umnikelo owamukelekayo. Mangifika kuNkulunkulu kufanele ngifike ngingumnikelo. Wawusuyamkeleka lo mnikelo. Kuthiwa inkazimulo kaJehova yagcwala indlu. Yabona endlini kaNkulunkulu yini elindelekile, inkazimulo kaJehova kumele igcwale kule ndlu ngoba yindlu kabani? NgekaNkulunkulu. Akusiyone yami, akusiyone yakho, ngekaNkulunkulu lendlu. Kufanele mina ngikhuleke kwehle umlilo ezulwini, ufike lo mlilo uzothatha lo mnikelo bengifike nawo la. Lo mnikelo ngifike nginguwo la. Uthathe bese inkazimulo yakhe kube yiyona ezogcwala indlu. Yagcwala indlu inkazimulo kaNkulunkulu kangangokuba lapha kuverse 2, abapristi babengena kungena endlini kaJehova ngoba kwasekugcwele inkazimulo kaNkulunkulu. Ngokuba inkazimulo kaJehova yagcwala indlu kaJehova, lapho abantwana bakwaIsrayeli bebona ukwehla komlilo nenkazimulo kaJehova phezu kwendlu, bakhothama phansi ngobuso phezu kwendawo eganwe ngamatshe, bakhuleka babonga uJehova. Lento lena yabenza ukuthi baphinde baguqe mabese bayibona inkazimulo kaNkulunkulu. Ngeke ukuyibona inkazimulo kaNkulunkulu umuso nomqondo okudayiselana ngaphakathi. Ngeke uyibone. Kodwa la ngoba kwenziwa lento ekufanele yenziwe endlini kaNkulunkulu, bayibona inkazimulo kaNkulunkulu. Bakhuleka babonga uJehova ngokuba muhle nangokuba umusa wakhe umi phakade. Inkosi nabo bonke abantu basebenikela ngomhlatshelo phambi kukaJehova. Ake sijampele lapha kuLukhuza kuverse number 11. uSolomoni waqeda ke indlu kaJehova nendlu yenkosi. Konke okwangena enhlizweni kaSolomoni ukukwenza endlini kaJehova nasendlini yakhe wakuphumelelisa. Lana ke ukhuleka nje uSolomoni ukuthi uGrekhepha kancane ukwenzakalani la. Kusemva kokuba akhe ithempeli, uDavide uyise ayefise ukulaka. Wathi mayebona uDavide izibusiso amenzele zona uNkulunkulu, ebona inqaba ayehlala kuyona, kwavuka umona ukuthi mina ngingahlala endlini enhle kanje. Kodwa itende lokuhlangana kuyinto othi umoyibuka ebukeleka phansi. Wathi akwazi ukuthi kungaba njalo. Ngcono ukuthi ngimakhele uNkulunkulu ithempeli. Wathi uNkulunkulu mina angizange ngihlale endlini yakho yomuntu. Futhi angizange ngicela ukuthi ngifuna ukuhlala endlini enjani. Kodwa ngoba lokho kube senhlizweni yakho kulungile, phela nje ngoba izandla zakho sezichitha igazi eliningi, awukwazi ukwenza lokho, kodwa ozophuma ukhalweni lakho uyena ozokwenza lokho.
walakha kanjalo ke ithempeli uSolomon. And leli thempeli lakhiwa iminyaka. And leli thempeli kwabiza imali enkulu ngendlela emangalisayo kulaka. And ithempeli likaNkulunkulu yimi nawe. And kuyabiza ukulakha ithempeli likaNkulunkulu. Abantwana bakaNkulunkulu bafakazile ukuthi bake bavalelwe bengavunyelwe ukuliphatha igama likaJesu ngoba leli gama liyaphambana nemoya. Kwakwenziwa yini lokho? Ingoba kuyabiza ukwakha ithempeli likaJehova. Kwathatha iminyaka la. Kwabiza ukuthi asizwe inkosi yangaphandle ukuthi kuyotholakala imsedari nemithi yemcypress eqinile. Kwakusebenza izisebenzi zakhe uSolomoni nezisebenzi zaleli linyizwe ukuthi kutholakala i-equipment, kwakhiwe ama-beam okumesa indlu. Ama-beam ke ngathi insika ngesizulu. Insika zokuthi kumiswe indonga zethempeli kwaba iminyaka. Ngoba kuyabiza ukwakha ithempeli likaNkulunkulu. Mayiselakhiwe akubanga ukuthi uthi inkosi ke uyazi ukuthi bengilakhela lona le thempeli sekungelakho ke manje sengiqedile mina sekuphelile kwami. Ayihambi kanjani indaba. Yinto eqhubekayo. Uthi noma usulibona selikhona. Uyazi ukwakha ithempeli kuyini? Lokho kwakusenziwa uSolomon. Istep sokuqala asenze engakakhuleki ukuthola le material yokuthi kwakhe le thempeli. Okuvuma izona istep sokuqala usaqoqa imaterial yokuthi kwakhiwe ithempeli la izohlala khona uNkulunkulu. Isiphelele yini wena yakhe imaterial? Usuliqedile yini elakhe ithempeli? Usukulungele yini ukuthi leli thempeli lakho olinikezwe uNkulunkulu uthi lakhe ulinikele kuNkulunkulu ukhuleke? Abese libe ngumnikelo bese uNkulunkulu awamkele lo mnikelo. Walakha leli thempeli uSolomon. Theseqedile ukulakha wayesiyakhuleka. Ngoba lesikhathi esalakha akakwazanga ukunikela kuNkulunkulu ngoba belingakaphili. Bekunezinto ebezimphazamisa ukuthi angakhuleka ukuthi alinikele kuNkulunkulu. Nawe kunalezi zinto ezisaphazamisa ekusakumele uzilungise ngaphambi kokuba unikele ngendlela ukuthi uNkulunkulu awamkele lo mnikelo. Kunezinto uNkulunkulu umuntu ezimphazamisayo uma esakha ithempeli. Mali ingakapheli usasenkingeni. Ukuthi noma ungathi uyalinikela alinikeleke kahle. Kufanele liphele kuqala. Seseliqedile bakhuleka. Esekhulekile kwehla umlilo. Sowehlile umlilo inkazimulo kaNkulunkulu yagcwalile. Ngendlela ukuthi ngisho nabapriest. Labantu laba kade kunikelwa kubona imnikelo abakwazanga ukungena. Abakwazanga ngoba sekugcwele manje inkazimulo kaNkulunkulu. Ithempeli luwena bekumele ligcwale inkazimulo kaNkulunkulu ngendlela ethi amadimoni akasakwazi ukungena. Ngoba kuvale inkazimulo kaNkulunkulu. Lento le yenzeke emva komkhuleko. Ithe inkosi uJesu indlu yami kuyakuba indlu yomkhuleko. Kungena nje amadimoni enhlizweni yakho ingoba le ndlu ewena awuyenzanga indlu yomkhuleko. Iyo ke inkinga yakho. Ubona izinto zingahambi kahle nje spiritual. Indlu le eyithempeli likaNkulunkulu ewena ayikakabi indlu yomkhuleko. Lokho ke uSolomon wakubamba wakwenza ukuthi indlu kaNkulunkulu ibizwa ngokuthi yindlu yomkhuleko. Akupheli lokho. Kuthe sebebona inkazimulo kaNkulunkulu bebona ukuthi nabapriest basakwazi nokungena baphinde baguqa futhi bakhuleka. Akuthi ngoba naku ngikhulekile izolo. Ayike namhlanje sengizorelax. Sengizokhulekiswa ukuthi manje sengiyayibona inkazimulo kaNkulunkulu. Ngikhuleke eqaleni ngakayiboni. Ngoba naku sengiqedile ithempeli manje seyithi inkosi sengizivumile izono zami. Uma kusekhona esinye
esenza ukuthi le tempeli kanti alikakapheli ukuze ukwazi ukuhlala. Ngicela ungivezele ukuze le material ibe ukuthi iyaphela, itempeli seliphelile ukwakhiwa, okwami nje sekuthi manje ngikhuleke nginikele kuwena. Bese uyabona wena ukuthi wenze njani ke ngitempeli lakho, ngoba sengingelakho phela manje, akulonelanga. Lo mzimba awusewona wami, njengoba ngunikile linje wawuthatha wena wawudla sekungowakho. Lo mnikelo lithi iBhayibheli uNkulunkulu wawudla, usekudlile wena uNkulunkulu, wena usungaphakathi kuNkulunkulu, akusaphili wena manje ngoba usudliwe phela wena, usuphelile wena, usahamba la emhlabeni, usuhlezi enkosini uJesu ingase kwesokunene sikaBaba uNkulunkulu. Besaqhubeka noverse 11. Solomon waqeda ke indlu kaJehova nendlu yenkosi, konke okwangena enhlizweni kaSolomon ukukwenza endlini kaJehova nasendlini yakhe waphumelelisa. Kukhona izinto ngesikhathi esakha lendlu uSolomon ezangena enhlizweni yakhe, akazitshelwanga ngomunye umuntu, akazitshelwanga ngabapriest, akazitshelwanga ngabaprofeti, zavele zayingenela nje enhlizweni yakhe ukuthi akazenzeke lezi zinto, ngoba usemshikashikeni okwakhe ithempeli likaNkulunkulu. Kulo mshikashika okwakhe ithempeli likaNkulunkulu kunezinto ekumele zibe senhlizweni yakho nje, ekumele wena uzazele ukuthi mina ngidinga ukwenza lokhu nalokhu nalokhu ngoba ngisemshikashikeni okwakhe ithempeli likaNkulunkulu. Ngifuna uNkulunkulu ahlale la emhlabeni kule thempeli la lomhlaba, ahambe la phakathi kwabantu kule thempeli leli eliyi, awuqede umena, aqede lokhu kwakudala kuvela kwakhe okusha, waqeda ukwenza yonke into eyayisenhlizweni yakhe. Kukhona lento eyayisenhlizweni kaDavide ekwakha kwethempeli angakwazanga ukuyenza uDavide ngoba enqatshelwe uNkulunkulu. Wayese uNkulunkulu wabeka izinto enhlizweni kaSolomon. Izinto lezazibeka enhlizweni yakho uNkulunkulu uyazenza nje kodwa, noma ubheka ukuthi hayi ngoba zenziwa lezi zinto ebandleni angaze ngiyibone ngeke ngizenze. Utheni uNkulunkulu kuwena? Sinomthetho kaNkulunkulu, hayi webandla. Angaze ngubone umthetho webandla uthi leli bandla ke linale mithetho nale mithetho nale, no. Sinomthetho kaNkulunkulu. uNkulunkulu ubeka izinto enhlizweni yomuntu, ubekeni kuwena, ubekeni kuwena. uJehova wabonakala kuSolomon wathi kuye, bonakala emva kokuba uSolomon esezenze zonke izinto ezibekwe enhlizweni yakhe. Useyabonakala ke manje uJehova. Ngiwuzwile umkhuleko wakho, ngizikhethele le ndawo ukuba ibe yindlu yomhlatshelo. Zwakele khuleka ngoba senze yonke into ekade ibekwe enhlizweni yakhe. Engakayenzi leyo nto asize uNkulunkulu ethuzile umkhuleko. Shuthi kwesinye isikhathi umkhuleko ibanjwa ukuthi awukakazenzi lezi uNkulunkulu azibeke enhlizweni yakho ukuthi zenze, bese ungazi ukuthi umkhuleko ke ayiphenduli. 13. Uma ngivala izulu ukuba kungabikho imvula, noma ngiyaleza isikhonyane ukuba sidle izwe, noma ngithuma isifo phakathi kwabantu bami, bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami, bakhuleke, bafune ubuso bami, baphenduke ezindleleni zabo ezimbi, ngiyakuzwa ezulwini, ngithethelele isono sabo, ngiphilise izwe labo. 15. Manje amehlo ami ayakuvuleka, izindlebe zami zilalele umkhuleko owenziwa kule ndawo. Yezwa ke, le ndawo eseyinikelwe kuNkulunkulu, uNkulunkulu uzwa imkhuleko eyenziwa kule ndawo. Qale kwatholakala imaterial,
yakhiwa le ndawo noma lakhiwa ithempeli likaNkulunkulu. Lithe selakhiwe lanikelwa kuNkulunkulu, kwakhulekwa inkazimulo yangena endlini kaNkulunkulu. Usethi uNkulunkulu uzozwe sezulwini, amehlo akhe azovuleka neindlebe zakhe ezwe imkhuleko eyenziwa kule ndawo. Yabona ke wena nami siyithempeli likaNkulunkulu. And uNkulunkulu uzimisele ukuthi avule indlebe zakhe namehlo akhe ukuthi ezwe umkhuleko owenziwa kule ndawo ewena nami. Kodwa indaba idlula la. Ekuthaneni ithempeli likaNkulunkulu, indlu kaNkulunkulu, iyabizwa ngokuthi indawo yomkhuleko noma indlu yomkhuleko. Umzimba wakho usuwenzile yini wena indlu yomkhuleko njengethempeli likaNkulunkulu na? Linjalo ke ithempeli likaNkulunkulu. uNkulunkulu ke unesikhwele. Umuntu ongaliphathi kahle ithempeli lakhe liyachithwa lelo thempeli. Hayi liyachithwa. Ake sibheke lapho Samuel oqala. Isahluko 2 verse 22. Kuthiwa la uEli wayesemdala kakhulu, wezwa konke amadodana akhe akwenzayo kuIsrayeli wonke, nokuthi ayelala nabesifazane ababekhonza ngasemnyango wetende lokuhlangana. Wathi kuwo, nenzelani izinto ezinjalo na? Ngokuba ngiyezwa imisebenzi yenu emibi kubo bonke laba bantu. Hayi madodana ami, akusilo izwi elihle engilizwayo lenekwa ngabantu bakaJehova. Uma umuntu ona kumuntu, uNkulunkulu uyakumahlulela. Kepha uma umuntu ona kuJehova, uyakulanyulelwa ngubani na? Kodwa awalalelanga izwi likayise, ngokuba uJehova wayethanda ukuwabulala. La uEli bekuwumpriest, uthe sekhulile kwathatha amadodana akhe ukuthi athathe umsebenzi wobupriest. La madodana kaEli kwakungabantu ke ababi ebebengamsabi uNkulunkulu, kodwa futhi besenza umsebenzi kaNkulunkulu ethempelini likaNkulunkulu, endlini kaNkulunkulu. Belala nabesifazane endlini kaNkulunkulu. Usethi ke ubaba wabo uEli, ayinhle lento engizwayo. Ngesilungu ke kubekwa kahle ukuthi la madodana kaEli ayonisa uIsrayeli ngokwenza kwawo. Ngoba umuntu uyafika lapha uzolungisa indaba yakhe noNkulunkulu ethempelini endlini kaNkulunkulu. Uyafika ngale uyoniwa endlini kaNkulunkulu. Uthi uEli ke mayikhuluma namadodana akhe, ayinhle lento engizwayo, ngoba umuntu ma ona omunye umuntu, uNkulunkulu uyamahlulela lo muntu. Kodwa uma ona uNkulunkulu, uzonxuselwa ubani? Who is going to intercede for this person? Uma uqhubeka nendaba uzothola lapho uNkulunkulu esekhuluma noSamuel ethi indlu kaEli
ngeke isathethelelwa nangumhlatshelo nangumnikelo, ngoba bone uNkulunkulu uqobo lwakhe ngokuthi bone besendlini kaNkulunkulu. Ngangcono bakuthiwa lezi zinto bebezenza ngaphandle bengekho endlini kaNkulunkulu, ngoba indlu kaNkulunkulu ibizwa indlu yomkhuleko. Bona bayenza indlu eyifele. Lokho kwabadalela icala lokuthi bangasathethelelwa. Noma sebeyalwa uNkulunkulu wayiqinisa inhliziyo yabo, bafika esigabeni lapho kungasekho khona ukuphenduka. Noma ngabe kuthiwa bengathanda ukuphenduka kwakungasekho. Ngisho noEli wangena kuleso sijeziso. Kanjani? uEli wawakhuza amadodana akhe. Kodwa uEli into kwakumele ayenze, kwakumele awasuse amadodana akhe kulowo msebenzi, ngoba enza into errong. Ukwakhuza kukodwa bekunganele, ngoba akuqedanga ukwenzeka kokubi. Yabona endlini kaNkulunkulu kumele uthathe isinqumo sokuqeda ububi, a decisive decision, noma isinqumo sokunquma ujuqu, uthi nje juqu akusenzeki lokho kubi. Ngoba ukuba partial kwakho kuzokudalela inkinga. uEli waba partial kumadodana akhe ekuwasoleni kwakhe, wagcina ukwenza ngomlomo. Angeke kukusize ukuthi ugcine nje ngomlomo ukuthi isono angisifuni, ukuthi lokhu nalokhu angikufuni, kodwa kumele uthathe isinqumo ukuthi manje iyaphela lento, ayenzeki lento ethempelini likaNkulunkulu. Akakwenzanga lokho Eli. Lokhu kwenza ukuthi number 1 leyenzeka, uma uzoqhubeka nendaba lithi iBhayibheli ngalezo insuku izwi likaNkulunkulu laliyindlala. Ekhona uEli ethempelini, ehlezi noSamuel, kodwa izwi likaNkulunkulu liyindlala. Wazi uNkulunkulu wakhuluma noSamuel. uSamuel naye engakalizwa nokulazi nokuqonda iphimbo likaNkulunkulu. Uzwa nje kuthiwa Samuel, Samuel, uvuka ngokushesha ebusuku. Cishe wamangalela leli khehla lingibizela lebusuku angaqi. Uyafika lapha. Ungibizile, hayi cha ngikubiza ngafana. Phendula. Phinde futhi ngokwesibili, ngokwesithathu acabanga ukuthi hey, ngangike ngalizwa nami izwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu mayifika kumuntu ngoba usibeke emhlabeni njengomfanekiso wakhe, ufuna ukuthi masimnikeze iauthority thina ukuthi usungakhuluma ke manje, usungangena ke manje. Uthi uEli awothi ke, khuluma Nkosi ngoba inceku yakho iyezwa ilalela. Mayesethi Samuel, Samuel, usethi ke khuluma Nkosi ngoba inceku ilalela. Kwayila ikhuluma khona, ngoba ubesafuna iauthority yakhe, noma ube ngumntwana kodwa ufuna ukuthi ngobe umuntu uthena bheka ngiyanqonqoda, akavela ingenele nje. Noma ngabe kuthiwa umkhoza kahle kangakanani, ufuna ukuthi uhlale umcela umnikeza le authority ukuthi uthathe indawo kumina Nkosi. Kwayilapho ke ithatha khona indawo, eqale ekhuluma, eqale esho ke manje ukuthi hayi laba lo mndeni lo ngeke usathethelela. Eqinisekisa lokho okwashiwo nguEli, kodwa uEli yena wayekusho kube ngathi usho emadodaneni akhe kuphela, kanti nakuyena uyangena kulokho ngoba akathathanga isinqumo sokuthi ngiyaqinisekisa manje ukuthi ethempeleni kaNkulunkulu ngeke kubuse ukungcola. Khuluma ngethempeli likaNkulunkulu. Ukuthi kungcolisa bani akusho lutho lokho. Mina ngoba ngi-in charge, mina njengoba nawe u-in charge kumzimba wakho, mina
njengami nje ngiyanquma ngithi ethempelini likaNkuluNkulu angeke kubusa ukungcola. Wena ubuswa yini wena? Le thempeli likaNkuluNkulu eliwena uthathe iziphi inqumo ngalo? Inqumo oyithathayo izona uNkulunkulu azobheka khona isinqumo sakhe kuleso sinqumo sithathe wena. uSolomon wathatha isinqumo sokuthi akhuleke alinikele ithempeli kuNkulunkulu. Wase uNkulunkulu ngokulandela wenze njani yena? Wehlisa umlilo wamukela umnikelo. uEli wathatha isinqumo sokuthi uzowasola amadodana akhe mayesezwitha yona, kodwa angawasusi ekungcoliseni ithempeli likaNkulunkulu, angawasusi emsebenzini kaNkulunkulu. Wathola isijeziso salokho. So it's either uthola isijeziso ngethempeli likaNkulunkulu akubeke kulona ukuthi wena ube in charge kulona, yilo nalo in charge kuthempeli eliwumzimba wakhe. Akekho umunye umuntu ozokwazi ukukutshela ukuthathela isinqumo somzimba wakho. Wena ozosithathela isinqumo. And leso sinqumo yisona sizosho ukuthi uNkulunkulu yena usezothatha siphi isinqumo emva kwalokho. Kulotshiwe ukuthi indlu yami uyakuba yindlu yomkhuleko. Emva kwalokho esekumuqela amatafula waxosha abathengayo nabathengisayo laba clean ithempeli. Sithola sekuza abantu izishosha seyisizakala ziphulukiswa. Bezingaphulukiswa bezingezi nokuza empelini ethempelini bezingasezi ngoba ziyokhuthuzwa enkonzweni. Zayeke ishosha kuye enkonzweni. Kunabantu abangasezi enkonzweni ngenxa yaleli thempeli eliwe elivimba abantu bezinkonzweni beze kuNkulunkulu. Kwanele inkosi yangena, inkosi yamakhosi. Hayi ivumele emzalwane ingene igubhe uqela amatafula empilweni yakho. Ivumele ikhiphe abathengayo nabathengisa empilweni yakho. Lokuthanda kwakhe imali ivumele inkosi ikukhiphe bese kusale yona kuhlale yona uzobona. Kwafika ishosha zaphulukiswa emva kokuthi sifikile faka inkalvasi. Ayina ngiyakhuleka ukuthi inkosi ifike ifake inkalvasi kimi. Makukhona into ekufanele isuswe kimi kule thempeli lakhe ngoba nami akulonelanga. Inkinga nje ukuthi I am in charge. Nawe akulonela kulelo thempeli but you are in charge. Angazi ngizokubeka kanjani ukuba in charge ngesizulu. Kodwa wena uthathe inqumo ngalelo thempeli. Sithini ke isinqumo sithathe ngalelo thempeli wena? And that will determine your destiny. Ukuthi uzophetha kuphi kuzoya ngokuthi wenze njani, wenzani ngalelo thempeli lenkuwe. Jesu Kristu inkosi. Sesifike emaphethelweni. Ngicela ke umama ukunena sikhulekele.